Ngenhla nasezantsi ngubengalele phe ngamukele bule emakhaya kuSimanzonzo lapho ngilethela khona indaba zamaskandi ehlabahlosile nefika ngesikhathi. Mbule emakhaya ke isikhathi maskandi njengudocela udaba lokuthi uKhuzani usencome osafikayo emculweni namaskandi. Lo mculi kubizwa ngokuthi umjolisi. Abantu abaningi bazokhumbula ingoma ngempela ibishisa ikhotha kulonyaka ka2021 ethi ubaba kaEnzo. Uyena ke lo mjita lo wakhipha le ngoma le ubekhipha album yakhe oqala kulonyaka kodwa le album ikhombisa ukuthakaselwa abantu abaningi njengoba naye igcwame elisha umfowabo amanqele ku TikTok wamvuma ngempela ukuthi lo mfo uyamuzwa ngempela and uyamculela. Mbukele emakhaya ke nathi ke le video le ebevunywa khona uKhuzani umfowabo Pongoso. uKhuzani ushilo ngempela ukuthi lo mfo uyacula kakhulu. Mbukele emakhaya ke akehlanga lapha e-comment section siza ukuthi wena lo mjita ngabe ngempela umuzwa kanjani masuzwa naka futhi namavideo akhe lapho khona ecula khona ingoma zakhe uKhuzani nigcwamelisha. Mbukele emakhaya izona indaba engithenga ngaphathela zona esikhani samanje akehlangane futhi ngokuzayo. Till next time kweSimanzonzo indaba ayipheli. Siyabonga. Indlela ongithanda ngayo zimolo zami, indlela ongithanda ngayo. Wahambe ufuna amato enawadliwa izinto, wahambe ufuna umsebenzi enawadliwa izinto. Usekholi lothandwa emakhaya, usethandweni lothandwa emakhaya. Sisuke lapho siye phansi elokunjeni kwamaphuma. Inhlangano yami naye empilweni yami yayilapha inhliziyo ebilileyo. Inhlangano yami naye empilweni yami yayilapha inhliziyo ebilileyo. Udokotela wenhliziyo yami lo uyayedwa, udokotela wenhliziyo yami lo iyamthanda, udokotela wenhliziyo yami lo uyayedwa, udokotela wenhliziyo yami lo iyamthanda. Mayevela phambi kwami umoya ejabula, mayemthombisa inhliziyo yami yakhuleka. Mayevela phambi kwami umoya wami ejabula, mangibona isithombe sakhe inhliziyo yami yakhuleka. Ngilapha dokotela wami funa ujabula, ngilapha dokotela wami.